Did you know the saying that yinhle igeza ngobisi stems from the fact that if you have an oily skin, you should use any product with oil or fats to remove the oil from your face. Uyasazi isimo sokukhuluma esithi iva likhishwa ngelinye. This case is a classical case that depicts that. Sanibonani balingane mabhungu namajeji, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senze umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Icala Kaliboli obhalwe nguVincent Mbele. Namhlanje sidingida uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Ake siboneke. Abalingiswa bavezwa ngezindlela ezintathu. Okokuqala, ubunjalo bomlingiswa. Okwesibili, iqhaza umlingiswa alibambile ekukhuliseni indaba. Abanye bathi ekuthuthukiseni indikimba. Okwesithathu, izindlela abalingiswa abavezwe ngazo. Ubunjalo bomlingiswa buthinta isibaluli, kwazi sibuka ukuthi umlingiswa unjani ngemuva kokwenza okuthile, ngemuva kokukhuluma okuthile. Iqhaza elibanjwe umlingiswa ekukhuliseni indaba noma ekuthuthukiseni indaba limayelana nokuthi inhloboni yomlingiswa lona. Emdlalweni sinommeleli, sinembangi, sinomelekeleli noma umlamuli kumbe umqhathi. Izindlela abalingiswa abavezwa ngazo kungangamagama abo, izenzo zabo, izembatho kumbe izimpahla zabo, amagama abawashoyo. Bangavezwa nangabanye abalingiswa. Umlingiswa esizokhuluma ngaye USonto Mbele. Ubunjalo bukaSonto. USonto ungumbulali. Waqala ukubulala eseyingane, eyintombazana, esahlala ekhaya kubo. Ubengumakhwapheni kaMnumzane Mbele obekade eseshadile. Nguye loyana uSonto efuna izigebengu. Esinye sazo sasingumthofi ukuba babulale unkosikazi kaMbele. USonto wayefuna ukunethezeka nokuphila kahle, kwazise uMbele ube yisigwili. Nangempela wabulawa unkosikazi kaMbele. USonto kwaba uyena unkosikazi wekhaya. USonto ungumbulali. Ubulala umfundisi ngokumdubula ngesibhamu. USonto ufuna imali ukuze akwazi phela ukukhokhela umthofi, ngoba umthofi usephumile ejele. Umthofi usefuna ukukhokhelwa, ufuna imali ngodli ijazi lephoyisa. USonto ungumbulali. Uthumela umthofi nomngani wakhe ukuba babulale basoconge umyeni wakhe, uze ubadonsa ngendlebe ukuba bangalenzi iphutha. Nangempela uMbele wahlukana nomphefumulo wakhe. USonto ungumlingiswa ongenanembeza. Eminyakeni eyi-15, in 15 years, she never visited Mthofi in prison, not even once. Where is Ubuntu? Athi omunye umfundi, cha phela ubesaba, bekuzobonakala ukuthi umthofi wayethengwe uyena. Ake sishiyeke leyo. Nangu unkosikazi Nsibande ofakwe nguSonto ekhulukuthu. Sonto manipulated the situation and gave a statement that was pointing fingers at this lady. Akamvakashelanga ejele, eboshiwe, not even once. Nangu umfundisi ulele esibhedlela, bulwa uyembeswa.
USonto usehluleka nje nokuzenzisa ahambe ayombona. Kodwa umesezwa ukuthi umfundisi ngathi usevukile, nguye loyana useqonda esibhedlela. Ngokucabanga kwami wayeyomqedela. Iqhaza elibanjwe abalingiswa ekuthuthukiseni indikimba. Indikimba yalombhalo wobuciko yilena, Icala Kaliboli. Chaza ukuthi isihloko sale ncwadi, isihloko salombhalo wobuciko, isihloko salomdlalo siyindikimba ngokwaso. USonto uvezwe njengomlingiswa ongummeleli. Uyayithuthukisa lo mlingiswa onguSonto indikimba emayelana nokungaboli kwecala. Ngemuva kweminyaka eyi-15 thushu umthofi ufuna imali yakhe. Okwangempela icala lipheli, icala aliboli, lihamba lihambe livuke. Izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. USonto uvezwa ngegama lakhe ulifuzile. Phela igama elithi Sonto lihambisana nokukholwa, ubulungiswa, ukwenza kahle, ukwethembeka. USonto ungumuntu, ungumzalwane ongamethemba, ungamele ezezimali okuyizindaba ezibucayana. Umfundisi umethembile kakhulu uSonto. Yingakho nje nangenkathi uSonto ethi umfundisi makube nguyena ohamba nemali kwakhe, umfundisi akabonanga bungozi kulokho. USonto akalifuzile igama lakhe, abukho nobuncane nje ubukholwa. Ubethi umfundisi akahambe nemali kuze yena akwazi ukuyohlasela. Asikaze samuzwa nje nakancane evuma izono zakhe noma ephahluka enkonzweni, noma nje enikeza ubufakazi ukuthi uNkulunkulu umsize kangakanani ekumsuseni ebubini amuse ekukhanyeni. USonto uvezwa ngumlingiswa ongumakhelwane, ongumnumzane Dlamini. Yena kaSonto ubengazi ukuthi ushade noma kade bona, usevuswa uDlamini. Ubona umthofi engena kwakhe nezicaba. Ngiyakhanya ebusweni benkawu ukuthi kanti ukungazi kufana nokungaboni. USonto uyisigebengu esidala. Sebeyacabangela-ke ukuthi kungenzeka ukuba uyena owathenga umthofi. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje sogcina lapha. Nisale kahle, niyathandwa.